Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu ngo-1996 i-Eye for an Eye la siyiqala khona komunye umuzi oyi-double story ngesikhathi ingane yakhona encane igama layo Megan eyayikhala ethuswa yilento endizayo ejwayele ukuzungeza iglobe. Kwangena uma waye uKaren egijima wathi uma ethola ukuthi ingane yakhe ithuswa yini wahleka, wasibamba leso sinambuzane wasikhipha ngewindi, wabuya waqabula ingane yakhe wayitshela ukuthi sesihambile-ke isilwane, wavalelisa wathi ayilali. Waphuma uKaren wayojoyina umkhonyane wakhe uMac owayesebathroom ngoba uKaren wayeqhubekele kuyongena eshaweni egeza. Ngakusasa ekhishini uKaren wayepheka isikhafutini sengane yakhe encane uMegan. Ubaba wakhona uMac wayephuze ikhofi esilungiselela ukuya emsebenzini. Kwakukhona noJulie indodakazi yabendala ena-17 years yayihleli khona ekhishini, bese kuthi intombazane encane uMegan wayegijima khona ekhishini. uKaren wavalelisa emndenini wakhe ngesikhathi esephuma esegijima emsebenzini. Ngakusasa kwakuzoba i-birthday party yendodakazi kaKaren encane uMegan owayezobe ehlanganisa u6 years. Umdala uJulie siyambona edecorate endlini elungiselela iphathi kasisi wakhe omncane. So I got the ice cream. The cake is being delivered. Ice sculpture will be there. For a 6-year-old, you don't know these 6-year-olds. Wathi uKaren esebuya emsebenzini esethi uye ekhaya kanti uzobambeka kwi-traffic. uKaren wafonela ekhaya, ifoni yaphendulwa indodakazi yakhe endala uJulie. uJulie wayetshela uma wakhe ngabalungiselelo ukuprepare ibirthday kasisi wakhe omncane. uKaren etshela indodakazi yakhe endala naye ngokubambeka kwakhe kwi-traffic. uJulie wayetshela uma wakhe ngomuntu onokhaya emnyango, kanti uJulie uzothi uyovulela lowo muntu osemnyango kanti umbulali owahlasela ingane ngesikhathi uma wayelalele efonini. uKaren wagcina esephumile emotweni yakhe etshela abantu ukuthi ucela bamfonelele amaphoyisa abantu bemthuka. Decorations would be a surprise. Pick up the balloons. Got the balloons. So we're in the rug. Hang on a sec. Someone's at the door. Hi. Julie? Julia! Get help, Julie! I'll get help! Have you got a phone? Have you got a phone? Julie, can you hear me? I won't help me! Can you phone the police for me, please? I'll get there, Julie! Help me! Please stop away! Julie! No! Julie! Who's there? Who wants something? Are you okay? Taxi! uKaren wagijima ngenyawo waze wafika emzini wakhe wawufica esugcwele amaphoyisa. Efuna ukuyongena emzini wakhe uKaren ayemvimba amaphoyisa engafuni ukumvumela angene. Washona kanjalo uJulie ngesikhathi icase yakhe ihandlishwa elinye iphoyisa ekuthiwa uDetective Joe Danilo. Lelo phoyisa likhombisanga ukumduduza nokumzwela kodwa lalibhizi limhlaba ngemibuzo. Lokho kwaze kwacasula uMac umkhonyane kaKaren wavela wathatha unkosikazi wakhe wathi abahambe. Ethi kuleli phoyisa lithole lo mbulalo obulala indodakazi yabo. Ngalobu busuku bayanga ekhaya kodwa baya komunye umngane kaKaren ekuthiwa uDolly. Ingane encane uMegan wayelele vele engazilutho bamthatha elele. Balala ngalobu busuku kodwa ekuseni uMegan wabuza usisi wakhe uJulie ukuthi uphi. uKaren noMac babengazi ukuthi bazomtshela kanjani uMegan ona-5 years ukuthi usisi wakhe ushonile. Where is she? Megan, sometimes things happen. What happened? Bad things. Morning, everyone. Hello, little pumpkin. Good morning. Umngcwabo kaJulie wafika ngesikhathi uKaren ethola ama-hugs namazwi enduduzo ebantwini abanye angasabakhumbuli. Nothisha kaJulie wafika nencwadi eyayibhalwe abanye abafundi abafunda eklasini elilodwa noJulie. Lawo mazwi enza uKaren wayevalela etoilet wakhala kakhulu. Nokwathi later abantu akade beze emngcwabeni sebehambe bonke, uKaren wayesaqhubeka nokukhala ekamereni lendodakazi yakhe uJulie eyivalele khona. Kwahamba isikhathi eside kwaphela iy'nsuku nomndeni usuzama ukubuyela esimeni esijwayelekile. Ngoba kwathi kwenye i-weekend bavakashela kwi-museum beyitshela ukuthi ukuvakashela iy'ndawo kungabenza basheshe baphole. Kodwa uKaren wayengasathembi umuntu wesilisa eduze kwengane yakhe encane uMegan ngoba wayesesola wonke umuntu wesilisa engathi uyena owabulala uJulie. Iphoyisa uDetective Danilo watshela uKaren ukuthi abe-forensic sebediscover i-DNA kwi-crime scene. Bathi linkwe kwenye indoda yenza ama-deliveries endaweni. Iphoyisa laphinde labaxhumanisa futhi nenye support group yabanye
abazali nabo sebeshonelwe izingane zabo wavuma uMac bahamba bayakhona. Bahamba ngempela bayongena kuleyo ndle egcwele abantu nabo ababeshera usizi labo lokubulawela izingane zabo. Le group yalabantu yayiholwa omunye wesilisa igama lakhe uSydney Hughes bebambisene nomunye umngane wakhe igama lakhe uMartin. One by one abazali babekhuluma izitori zabo about izingane zabo, abanye zayibulawa idlwengulo, abanye babedubuleka ngama-stray bullets, izingane zayishona zishayiswa izimoto ngama-hit and run noma makulwa amaqembu ezigebengu abasolwa bagcina bengaboshwanga. uKaren wayilalele le nkulumo wathi mayesehamba wadlula omunye umndeni wakaGretsis owawukhuluma nomholi wegroup uSydney bekhulumela phansi about into abangeke bakwazi ukuyikhuluma phambi kwegroup. uKaren akazanga noma uphazamisile noma kumele abajoyine noma kumele ashiye. We're one club that hates to see new members. uKaren wabuye wahlangana no-Angel owesifazane womuntu omnyama naye washonelwa indodana yakhe emkhombisa izithombe zalowo mfana omncane ethi washayiswa udrayiva ngemoto wabaleka. uKaren wafonelwa iphoyisa uDetective Danilo ngesikhathi emtshela ukuthi le DNA ebebeyisola iyona iyamesha eyomsolo igama lakhe uRobert Diop. lo Robert Diop kuthiwa wayinenqwaba ye-criminal record, usebenza ama-deliveries ase-supermarket kodwa amanye amacala amaningi akaze awaboshelwa. Kalobo busuku bebuka iy'ndaba kwakhulunywa ngaye futhi lo Robert Diop. Kwahamba isikhathi kwaze kwafika usuku lokuyovela enkantolo. Ummeli walesigebengu soRobert Diop wacomplaina kuyijaji ukuthi indlela uqhutshwe ngayo le miphumela ye-DNA ayinabo ubufakazi obuqinile ngoba inkantolo yahluleka ukuprodusa ngesikhathi lokho kuvalela ngaphandle ilungelo lommangalelo. Ijaji lezwa lokho laxolisa kummeli kammangalelwa. Ijaji lalichitha lelicala njengelingenabufakazi. Ummangalelwa waphuma enkantolo engasenacala wadlula eduze kwaMac noKaren wathi sorry. Sorry. uMac wacasuka ethi uyamgxavuna kodwa amaphoyisa ambamba uMac amsusa. Waqhubeka wahamba uRobert Diop esehleka. Emva kwalezo insuku uKaren akaphindanga waba right ngoba wayesehlala ngokuthetha ebuye ekhale. Nengane yakhe encane uMegan wayesehlala ethukile ukubona uma wakhe kuleso simo. Nokwathi ngolunye usuku uMac ebuye emsebenzini wafica unkosikazi wakhe uthi lokhu emshiyelele kusukela ekuseni namanje usalele. Nokwathi uMac mayezama ukukhuluma nonkosikazi wakhe wasukuma uKaren wahamba. Wadrive imoto uKaren wahamba waya enkantolo wayothenga ikhophi yefayili yokuboshwa kaRobert Diop. Nokwathi uKaren mayethola leyo address eyibhalwe lapho kuleyo file wayicisha nge-Tipex noma i-correction fluid. uKaren wadrive eseyanga kulelo bhilidi elidala elalibhalwe kwe-address kwefayili. Wafika wapaka imoto yakhe lapho wama walinda. Emva kwesikhathi waphuma lapho uRobert Diop ngesikhathi ehamba kanti uKaren uzomlandela. Wambuka enza imisebenzi yakhe ejwayelekile enza ama-deliveries emlandela embuka noma ephakela izinja ey'ngenamakhaya ukudla. Wamlandela embone udilivele omunye umuntu wesifazane igama lakhe kwakumaria. Lowo Maria waze wamupha imali yetip. Kwathi before ahamba uRobert Diop wabuka ewindini likaMaria engasesangweni wama wachama engayekeli ukubuka. Kanti uzothi uyaqalaza uRobert Diop wambona uKaren. Babukana noKaren wasusa imoto uKaren wayesethukile wabaleka. Waya kwiphoyisa uDanilo elitshela yonke into. Iphoyisa lakhuza uKaren limtshela ukuthi akayeke lento azama ukuyenza ngoba uzolimala isigcino. Wahamba uKaren uDanilo iphoyisa wahamba eseya kuRobert Diop emkhuza ukuthi akahlukane nokulunguza emawindini abantu besifazane ngoba ngeke aye enkantolo uzovela afe. I hear about you looking in any more windows? You're dead. Get out of my city. uKaren akaphelanga amandla ngoba wahamba esendlini kaMaria eyomxwayisa ngoDiop. Kodwa khona lapho kwafika umkhwenyana kaMaria wamtshela ukuthi angazosabisa unkosikazi wakhe la akaphuma ahambe. uKaren wahamba lapho ezizweni ecala ukuthi uhlulekile ukusindisa omunye umuntu wesifazane ongahlukumezeka. Kwathi ngalobo busuku uKaren esebuyele kuleyo support group yabazali abashonelwa izingane. Le family yaGrettis yayixoxela uKaren ukuthi le ndoda yayikade ibulela ingane yabo yangaboshwa itholakala idutshulwe yabulawa namhlanje. Kwakubonakala ukuthi abayizweli le ndoda ebulewe kodwa bayajabula. The guy who killed their boy was killed. How? I think he was shot. Ngakusasa uKaren wathi esesejimini kanti uRobert Diop wafika ecrash la kudlala khona ingane encane kaKaren uMegan. Emfica kwenye indlu encane ayidlala khona wangena uDiop. uMegan wamupha elinye ikhekhe leplastic elibovu. uRobert Diop wafundisa uMegan enye ipoem eyayithi Tough Titty said the kitty but the milk still good. uMegan wezwa leyo poem wahleka engazi ukuthi umbulali wabulala udadewabo. Thank you, Angel. I don't talk to my friends much anymore. Are you married? Her name is Michelle. Bring Michelle. uKaren esezolanda ingane yakhe ecrash. uMegan wakhombisa uma wakhe le ndoda ethi nayi le ndoda ehlikisayo kade ngifundisa ipoem. uKaren wayekade ehleka wethuka mase ebona uRobert Diop. Wasondela uDiop watshela uKaren ukuthi mawuqhubeka nokulandelana nami ngizokwenza isibonelo ngale ngane yakhe encane. Waseyayincoma wathi yinhle wasevalelisa wathi bye wahamba. She's really beautiful. Bye. Bye.
Ngalobu busuku uKaren wahamba waya kwi-support group ngesikhathi etshela uSydney konke okwenzekile, emtshela ukuthi ucela usizo. uSydney wamtshela ukuthi egaraji likaMichael ngo7:30 ntambama. Nangempela ngalobu busuku uKaren waya egaraji likaMichael ngo7:30, nokuyilapho uKaren athola khona iqiniso ukuthi i-support group iyi-secret society eyibambelayo nomthetho ongenziwa yinkantolo namaphoyisa, okuwukuthi uSydney noMartin ibona abayibambela umthetho, bazenzela bona uphenyo lwabo bathola ababulali bayibulalele bona. Betshela uKaren ngale ndoda kade esanda kutshelwa ngayo eyabulala ingane yomndeni wakaGratis ukuthi uSydney noMartin ibona abayibulele leyo ndoda. uKaren wabacela ukuthi naye ucela bambulale lo Robert Dupe, bavuma bathi kodwa uKaren okumele avume ukuthi uyena ozodubula doti trigger isibhamu. Wavuma uKaren ukuthi uzokwenza lokho. uKaren waqala lapho wavakashela ama-self defense classes egym, wahamba wenza nama-shooting practice ngesikhathi eseyofundela ukudubula ngesibhamu, efunda nokulayisha iy'nhlamvu nokudubula nge-6 shot revolver. uKaren waqala lapho wazizwa ebangcono nasemoyeni noma engakambulali lo muntu, kodwa wayesekwazi nanokuhlala nendodakazi yakhe encane uMegan akhulume naye. uSydney benoMartin sebemtshela uKaren ukuthi uzokwenza njani uma eseyobuyela lo Robert Dupe. Hear that door open. You step out and... Bayenza bayiqeda iplani yabo ngesikhathi uSydney esenikeza uKaren leso sibhamu esasigoqwe ngephepha bekwenye restaurant. Nokwathi emini yangalolo suku uAngel wakhuza uKaren emtshela ukuthi angayenzi lento ngoba ekugcineni uzobanjwa kabuhlungu. uAngel washintsha kwaba ngathi akuyena umama owashonelwa kodwa umama owaziyo. uKaren wathi esebuyele emzini wakhe ebusuku wethuswa umkhwenyana wakhe oyehlele endlini ngoba umnyama. What are you doing? Waiting for you. Yeah, I tried to call you today. Dolly said you were having lunch. I had lunch alone. Why? You've been going there almost every afternoon. You've been going there for 3 weeks, and you've been lying to me. You called there? What the hell for? So I can defend myself, okay? Ngakusasa uKaren wahamba esemzini kaAngel. Umnyango wavuleka kuvula umfana omncane. Lokho kwathusa uKaren ukuthi kwakuwuShawn lo mfana uAngel ayixoxela ngayo uKaren ukuthi wabulawa udriver wemoto wabaleka. uKaren wangena sethukele ngasazi ukuthi uzomthemba kanjani lo muntu abesemthatha sokomngane. Kodwa still uAngel wayesancenga uKaren ukuthi akayiyeke lento, atshele uSydney ukuthi akasayingeni. Ngempela uKaren late wafonela uSydney wabatshela ukuthi akasayingeni indaba ye-revenge. It's me. I'm out. I can't. Sorry. uRobert Dupe wabuyela emzini kaMaria ngesikhathi eselethele udelivery, kodwa wavukwa equnga ngoba wenza exactly lento ayenza ngesikhathi ebulala uJulie. There's Detective Danilo on line 2. uKaren ngakusasa watshelwa yilelo phoyisa uDanilo ngokushona kaMaria. Waphinde waboshwa futhi uRobert Dupe, kodwa sithola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kwaphinde kwazwakala ukuthi uRobert Dupe usephinde wadedelwa futhi ngokungabikho kobufakazi. Lokho kwacasela uKaren esegcina esethethisana nephoyisa ebatshela ukuthi lesigebengu sihlakaniphile ukudlula amaphoyisa. He's smarter than you are. We're doing the best we can. He knows exactly what he's doing. You want to play this game? What makes you so goddamn special? I walk through blood every single day, Mrs. McKinney. uKaren wayethethisana nephoyisa wagcina litshelile ukuthi vele bonke ba-useless la kule police station ngoba basaqhubeka bayafa abantu besifazane, basazoqhubeka babulawe ngoba ninamsebenzi walutho. Waphuma wahamba uKaren. Ngokuthi kwakuzoba i-weekend, uMac wayeplana ukuthatha indodakazi yakhe encane uMegan baye kwenye trip. uKaren wayebatshela ukuthi uzobalandela kusasa ekuseni ngoba khonto ekumele ayoyiqedela namhlanje emsebenzini. Noma uMac wayengaziswisi kahle lento eshiwo unkosikazi wakhe, kodwa wavuma wathatha indodakazi yakhe badrive bahamba bamshiya uKaren. Later uKaren wayesenze ikhophi kakhiye kaDupe, wahamba waya endlini kaRobert Dupe wayovula khona ngalowo khiye usikile. Wangena kuleyo ndlu wanyanya uKaren ngendlela ekwakungcole ngayo. uKaren wethuka kakhulu uma evula edrowini efica leli likaMegan lokudlala leplastic. uKaren wayesathukile wabeka phezu kwetafula likepisi ayeligqokile le-baseball waphuma wahamba. uRobert Dupe wathi uma efika endlini yakhe walifica lelo kepisi wabona ngempela ukuthi kade kukhona uKaren la. uRobert Dupe wahleka waligqoka leli kepisi wahamba esethi uyofundisa uKaren isifundo. uMac wayesadriver nendodakazi yakhe encane uMegan. Wayezisisho le poem eyayifundiswe uRobert Dupe ethi tough titty said the kitty but the milk still good. Wethuka uMac eyibuza ukuthi izwe ngobani leyo nto. Where'd you hear that from? uMegan wathi uzwe ngale ndoda ehlezi igade uma wakhe. Le ndoda ekhona nakuma-video kama wakhe naseyithombeni zama wakhe. uMac wethuka amezwa lokho wajikisa imoto fast wabuyela emuva. Damn!
uKaren endlini yakhe wayeyivalele kungakhanyisile ngesikhathi umbulali uRobert Dube equthango engena ngaphakathi. Amanzi aseshaweni ayevuliwe ngesikhathi kubonakala ukuthi kukhona nomuntu okhona ngaphakathi eshaweni. uRobert Dube wanyonyoba eseyovula lapha eshaweni ngesikhathi ethuswa ukubona ukuthi akusiyena umuntu lo omile eshaweni kodwa bekugaxwa ithawula. Leyo ndoda yaphendukela kuKaren wayeseyikhombe ngawo leyo 6-shot revolver. Le ndoda yahleka ibuza kuKaren ukuthi uzokwenzani pho, uzongidubula yini? uKaren ebuza kule ndoda ukuthi ngizokuya kanjani wabulala ingane yami. uRobert Dube watshela uKaren ukuthi kwaleyo ntombazana ngisayikhumbuli nokuthi ibinjani. uKaren wamtshela ukuthi bekungamele ife ingane yami besena 17 years old. Endoda yavela gijima yocavuna uKaren isibhamu saqhumela emoyeni sawela phansi. Babangisana ngaleso sibhamu esaze sawela phansi. Ngaleso sikhathi uKaren wehla ngama-stepisi esilandela wafika washayeka phansi. uDube wehla ngama-stepisi emtshela ukuthi ayikho into epersonal la. uKaren wathatha isibhamu ngesikhathi etshela le ndoda ukuthi it's very personal. It's very personal. uKaren wayidubula le ndoda wayibulala kodwa yathi sifa yawela phezu kwakhe. Emva kwesikhathi afika amaphoyisa ayesebuze umkhwenyana kaKaren nokuyilapho iphoyisa uDenelo wayese-understanda yonke into. Ebone nomnyango indlela okhahlelwe ngayo uRobert Dube neshawa eyayisarana nethawulo eligaxwe khona nokuyilapho understanda yonke into ukuthi uKaren uyenziswe yini. Iphoyisa lamtshela uKaren ukuthi ngiyazi ukuthi wena umdobe ukuthi eze la. uKaren watshela iphoyisa ukuthi alikuprove lokho. Prove it. uDenelo wahamba etshela amaphoyisa akhe ukuthi lo muntu wesifazane ubeyivikela nokuyilapho uMecca agcine efikile khona ejabuliswa ukubona ukuthi unkosikazi wakhe uyaphila ile ndoda efile. Akambuzanga imibuzo eminingi kodwa wambamba ngesandla. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.